wethu onamandla onke. Hallelujah. Hallelujah. Owasithanda thina kuqala. Hallelujah. Sasikude naye siyizoni kodwa ngothanda uNkulunkulu abanalo waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. Hallelujah. Hallelujah. Ukuba izofela izwe ukuze mina nawe sisindiswe. Hallelujah. Yahlushwa, yashawa, yadatshulwa. Hallelujah. Kuze kuthi ngaleyo mivimbo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngemivimbo yayo mina nawe namhlanje sisindisiwe. Hallelujah. Size sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu kungenxa yothanda uNkulunkulu owaba nalo waze wenza umnikelo ngendodana yakhe. Hallelujah. Singumfanekiso wayo, senziso kwayo, sambisa futhi kwayo. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane kuthiwe no 15 minutes. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyothanda nje ukukhuluma ngokukholwa. Hallelujah. Ukukholwa ngespeed, i-confident. Hallelujah. Angikhulumi ngokukholwa kokungabaza, ngikhuluma ngokukholwa ngesibindi. Uzethembe. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu onathi. Ngicela sibhekeni incwadi kaMark chapter 4 verse number 35. Hallelujah. Mark chapter 4 from verse number 35. 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isiqubu bahamba naye njengalokho besemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amanzi aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, "Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na?" Asemelapho sobe siqhubeke. Hallelujah. Sifunda bazalwane umbhalo la encwadini kaMarka chapter 4. Isihloko sawo sithi ukuthulisa kwesivunguvungu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba bazalwane ukuzuthiwe ikhawe, ukuzuthiwe umnqobi. Khona izimo okumele zikwehlele, khona ama challenge okumele ehle empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Uverse 35 esifundayo sithola ukuthi uJesu uthi kubafundi bakhe asiweleni siye ngaphesheya. Hallelujah. Washo lawo mazwi uJesu qede bangena emkhunjini. uJesu wenze njani? Walala kuphi? Emuva emkhunjini. Hallelujah. Walala esiqamelweni esikhulu. Hallelujah. Mangabe sisehlana iBhayibheli bazalwane lithi basahamba endleleni. Hallelujah. Wavuka isivunguvungu esikhulu somoya. Hallelujah. Amaza onke aphonseka phakathi emkhunjini. Hallelujah. Ungacabanga usemkhunjini sekusuka isivunguvungu kusuka amanzi agcwale la ohleli khona. Hallelujah. Hallelujah. Mhlawumbe ukhona wayesethi nakho ngifa, nakho sesifa. Hallelujah. Hallelujah. Baqala baba novalo, baqala bafikela yini ukwesaba. Hallelujah. iBhayibheli masilifunda lithi yayikhona neminye imkhumbi eyayihambisana naye, kodwa leyo mkhumbi ayizange ibone isivunguvungu. Hallelujah. Isivunguvungu
Hayi, haleluya. Isivunguvungu sabona yilo mkhumbi obakade unoJesu phakathi. Hayi khona, haleluya, haleluya. Akubo bonke abayodibana nezivunguvungu. Haleluya. Akubo bonke abantwana bakaNkulunkulu abayohlangana nezilingo endleleni. Haleluya, haleluya. Bathi izilingo zifuna abantwana bakaNkulunkulu laba bamaziyo uNkulunkulu ngoba siyabona ukuthi la khona into uNkulunkulu ayihlalile. Haleluya, haleluya. Ukuze le nkinga mini ake sivuse ivunguvungu, sivuse ama-challenge. Hayibo, ngizothi kuwe noma ngabe yini ekuvukelayo endleleni yokukholwa ingayisibindi. Haleluya, haleluya. Endleleni yokukholwa khona ivunguvungu. Haleluya. Ivunguvungu zihlasela umkhumbi ohambayo. Haleluya. Asifuna umkhumbi omile, sifuna umkhumbi ohambayo ngoba siyazi ukuthi phakathi kwawo khona lento ekhona. Haleluya, khona lento esemkhunjini. Haleluya, haleluya. Isipha ipheli bagcine bamvusa. Haleluya. Bathi mfundisi, vuka wena unaki noma siphupha. Haleluya. Yini le eyayikade yenza ukuthi besabe kodwa uJesu ekhona. Haleluya, haleluya. Yini le enza ukuthi besabe kodwa bazi ukuthi uJesu ukhona. Haleluya. Ile ndaba yokuba nokukholo okuncane. Haleluya. Ile ndaba yokuba nokukholo kunjani okuncane. Haleluya. Hayi ngiyakholwa, hayi ngiyamthanda uNkulunkulu, hayi izinto ziyenzeka, ake kuvuke isivunguvungu usuyabaleka. Haleluya. Kuphi ukukholwa kwakho? Apho amandla uNkulunkulu akunikeze wona. Haleluya. Liphi igunya uNkulunkulu akunika lona? Liphi izwi uNkulunkulu alikile endlebeni zomlomo wakho? Haleluya, haleluya. Ufuna ube nokukholwa, ube nespeed sokukholwa. Haleluya, haleluya. Sithi noma zikwetlela uthi lokhu kuyedlula. Sithi noma zivukela uthi ngiyamazi engimkhonzayo, ngiyamazi uNkulunkulu wami uyami njalo, angangishiyi, angangiyeli. Haleluya, haleluya. Unathi uNkulunkulu bazalwane akasishisi sodwa. Haleluya. Khona lolu hlobo labazalwane oluthi mangabe lusenkingeni khona izinto ngazenzeni hayibo uNkulunkulu ungifulathele. Haleluya. Akekho uNkulunkulu ofulathelayo. Haleluya. Akekho uNkulunkulu oshiyanayo. Haleluya. Ukuze wena ubikhawe, ukuze wena uthi umqomi, kumele ukudlule emlilweni. Haleluya. Uvumele ukudlula emlilweni. Amathesti empilo kumele uwaphase. Zonke izilingo kumele uyiphase. Haleluya. Singaphela amandla abazalwane, asime siqinile kuNkulunkulu ukuze mina nawe sisindiswe. Jesu wahlushwa, wabethelwa esiphambanweni, wamphelwa, wangcwatshwa, kodwa uJesu bazalwane walinqoba ithuna. Haleluya, haleluya. Ukuze uJesu abe yiqhawe, abe yinkosi yamakhosi, abe uNkulunkulu ophilayo, wabiza ukuthi anqobe ukufa. Haleluya. Namhlanje sisindisiwe. Namhlanje shumayela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba yena uyaphila, ukhona, wayekhona, futhi usazoba njani, usazoba khona. Haleluya, haleluya. Siyabonga bazalwane ekhameni likaJesu. Haleluya. Ngifuna ube nalesi speed sokukholwa. Haleluya. Uthi masivuka unga
ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze wena ube into ephilayo, into enamandla, kumele vele udlule emlilweni. Kumele vele inkinga zikwahlele wamzalwane, ake usihlole mangabe kungasekho inkinga ezibendleleni yakho ukuthi ngabe kusahamba kahle yini. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu ambusise egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus.